Now when the Sabbath was past, Mary Magdalene, the mother of James, and Salome brought spices, that they might come and anoint him. Very early in the morning on the first day of the week, they came to the tomb when the sun had risen. And they said amongst themselves, "Who will roll away the stone from the door of the tomb for us?" But when they looked up, they saw that the stone had been rolled away, for it was very large. Amen. Can I have another vernacular, please? Solo. Selidlulile isabatha uMaria Magdalena noMaria unina kaJakobe noSalome bathenga amakha ukuba beze bamgcobe. Ekuseni kakhulu ngosuku lokuqala lweviki beze ethuneni ephumeni kwelanga. Bakhuluma bodwa bathi kubani oyakusiginqela itshe lisuke eminyango wethuna na. Bathi ukubheka babona ukuthi itshe seliginqiwe ngokuba lalilikhulu kakhulu. Inkosi kusizofunda kwezilayo ibandla lonke lithi amen. Amen. Namhlanje mfisa ukuthandaza ngamazwi athi don't let the stone stop you. Alivumeli itshe. Hayi. Okuba likufile. Awunekhona basekhaya? Alivumeli itshe. Uba likuviphi. Amen. Apostoli, life has a way of making things larger than they appear. Okay. Life has a way of making things zivele zinkulu ukudlula original size. Yeah. Ngoba inhloso kaSathane ukuthi ufuna ugcina ubabaza itshe ukhohle ukubabaza ukhulu kaNkulunkulu. Awu Nkosi, nikhona bathi ugcina umuntu nje umzalwane usugcina nje uphila ngokubabaza amatshe. Uthi ingabe ngifikile kodwa hey phela le nto yahlula umama nami ngizobenza nyoba kanjani. Kodwa namhlanje ngizocela ukuthi ungalivumeli itshe. Ngicela basangisifalele confront. Awutshela makhona ungalivumeli itshe. Noma ngabe une-history engakanani yayo. Ukuba likuvile. uNkulunkulu umangele simabazi iy'nkinga sesikhohlwa amandla esiphambana. uNkulunkulu umangele ukuthi uhlobo lwentabantu elumkhonzayo size sihlangane impela sizobabaza iy'nkinga nje. Abantu bamemolo bababaza iy'nkinga babhekana akekho nobona akekho noyedwa bafike kodwa uNkulunkulu uthembekile. Akubonge igama likaJesu. Akubonge igama likaJesu. There are a few things I want to highlight about these women. Namhlanje emini ekuseni egameni kaJesu. Number one, into enhle abayenza yokuqala labo mama ukuthi noma kwathi noma bebuzana ngetshe, but they never took themselves outside of the will of God. Yes. Amen. You see bazalwane ngoba ngesikhathi libabaza ubukhulu betshe maningi amathuba ukuthi ngigcine niyikhiphe entwaneni kaNkulunkulu. No. Ngoba the moment ikhulitshe enhlizweni iyancipha indumiso. Oh. Kodwa ngesikhathi moment iphakama indumiso iyancipha itshe. Akwenzeki ubabaza okunye kusala kwi-original state. Oh. When you place ubukhulu beyinkinga, you must know we are creating a throne for the devil. Oh. But at the moment ubabaza ubukhulu kaNkulunkulu, you must know what you are customizing God in your situation. No. Akubonge igama likaJesu. And ngoba salwane ngicela sikhonde futhi ukuthi yonke into esibhekene nayo akusiyona, it's not our responsibility to handle it. Let me repeat again. Awuhlangene namatshe. Okay. Wena awuhlangene namatshe abekiwe nokuthi makhulu kangakanani. You must do what this women did. Lithi labesifazane bathi bebuzana. Beqhubeka beka phambili. Sondela bakhona sithanda senu. Bathi bebuzana abantu abanjani. Sithi noma sinenazo iy'mpendulo zayo, but you must keep on working toward the purposes of God. Sibuzo sibe simile, kodwa sibuzo sibe sekanjani. Angitshela ukuthi-ke you must do yourself a favor this year. Babona imbuzo, but keep on coming to church. Babona imbuzo, but keep on going to the presence of the Lord. Sibuzane simile, kodwa sibuzane sibe qhubeka. Angitshela ukuthi noma ungakaphendulwa, noma usenembuzo,
uNkulunkulu uthi unembuso awuthena nangishanse yodwa. Kodwa ubonakala ubanga ibhodolo. Ubanga sengathi unelibendulu. Hallelujah. So you have made a conscious decision. Ukuthi questions or no questions, answers or no answers, I'll make my way toward the presence of the Lord. The solution is to keep on walking. Questions. No, but I'll tell you, yes. What you want to so many say that? It's better than a single way to move on. But the way to when we keep on walking, I'm not sure that we put some money one by one. I'm not in the medication. God is still removing stones. Oh, hallelujah. I'll tell you, I'm so good to some other good. I'm not in the medication. But you get some good. But you Salmon Maria. No one Maria, but better mark. But what happens? No. Yeah. When we check, your faith matures when you keep on working. You make a commitment of go harm. No. No man shangenes. Umama kusi sabathu twenzana la ungeke ube nayo. No. Kodwa kuba wa. Webazalwane asikhozo bakuhlanga hlangene. Yay. Izinto si right. When ungabona sigida la sithola uyakwazi ukuthula lo muntu obroken. No. Information yakhe inpolice elimele. Ngoba lapha khonzweni you make a commitment. No. Yakuthi I will keep on walking No. toward that direction. Ezohlala mne encounter noma into osami ingakahlangani. No. So the land malathi amashi. Angibonga igama kaJesu. Ngoba emakhaya besathi qhubeka. Ya noma sahlanga hlangene. Kodwa enze njani? Noma engakaphenduli. Kodwa enze njani? Noma ungakuthola umsebenzi owanele kodwa wena enze njani? Sebenza uNkulunkulu umisa abasebenza umsebenzi wenze njani? Sebenza isinqumo sokuthi noma nginemibuzo. Siyanikela lana ukuthi ungakuholethi itholethu ewe. Umuzi wolethu uthi what about the stone? What about the bread? What about the petrol? Yabona ngoba uma usuzofika entweni zokusebenzela ubona ngemibuzo eminingi engenazi impendulo. Bona bathi because questions and the confirmation put your heart to a when they're doing things coldly and positive. Because the enemy knows what you encounter, you must face your own fear. Umeke picture othi umelene njengoba uprofeti ngifuna ukulungisa isigubhu esoshamhla sigeniswe lesithembiso la ngifuna masigene endlela sithombiso batshela ama worship house uthi ngifuna sigene ngendumiso ngoba babengenawo 40 years engqondweni babengelele ukuthi 1 2 1 2 1 2 sasigenile lithi babedeyitile for 40 years kodwa uMiriam wathi umebona uNkulunkulu efuna ulwandle olubovu umebona uNkulunkulu ebawenisa umebona uNkulunkulu evalela ulwandle namagibhithe phakathi wathi uMiriam bafathi kumunde gibhithe ngibona manje
emhlolweni yala ufuna ukudifende khona uNkulunkulu yabona ufuna ukutshela uthi awunamandla kodwa usuhlelo wathi uthi wathi Nkosi mina phela uyabona ngoba siyabazalwane izimehlo kuzo siyasexpose sikhule kangana lento ukuthi ubuhlele ezimeno nakubonakala ngegethazi Chama mali ko dapat mene na khabi la. O ka mo ke sa she la pinya. Le la ni se la ba. E to no mi na sa no ko mi fo so mi na ya fo fo le no ma. Ya bo choy mama ko ne pega. La ko so ko le ko sini. You continue to display the glorious sight of God. Se la tell mama lu tenge. Ne ba se ga gana e ma ba na no to. Sa se le u tu Stone, not about the stone. And what's the name? I'm just speaking. I'm just saying that. We are using some people who are seeing the man. What about the stone? What about the stone? What the name? Can't so fucking get your calling on touch. Forget about the stone. Continue to walk toward your destiny. Forget about those who doubt you. Begin to focus on those who trust in you. Shout hallelujah. When I say run, I see this and no, so Baba Samaj. See this and no, so Baba Sukulba. But what about the stone? No. I'm going to come again. Later, Mama, Benza India is man. Oh, Uchi, but we Buzana. Nembuzo, what happens? What about the stone? Back to Bega. Chomni, Namangas, what I'm telling it. Chomni, Namangas, Salmon, Tinful. But hey, Pilacum lands, Snabat Westfaza. As Naman. Put you a sea corner with each time. We already can be with a pan. Kodwa bese shantshalo baqhubeka kodwa bese njani bayabuzana kodwa bese njani awusondelani malatha mahle bese njani manje wena uthi usukuyibuza umile akubeke semfikile lento usukuyibuze umile kanti ufuna noma uyibuza kodwa bese njani ukuhamba emasala lento kaNkulunkulu ifuna abantu abathi noma ungachazi kahle kodwa bese njani bafethu so kumile what about the stone that umuntu angazibeni lithi babe bathi besahamba bathi baphakamisana usebenza thumeni bathi bephakamisana no awu hayi basathumeni kuphela nje isusiwe usake namhlanje uzokusuka wasibona ukuthi
Verse number 2. Where are you? Verse number 2. Verse number 2 uyangitshintsha. Ama sentence lokuqala nje uyangitshintsha. Yeah. Ekuseni kakhulu. Ngosuku lokuqala lweviki. Mana. Athi bazalwane ekuseni. ElesiNgisi lithi early in the morning. Enye version ithi ngovivi. Bavuka. Ekuseni. You must take note of emphasis of the scripture. Yeah. I will not try early in the morning. Yeah, try at night. Yeah, let's read now. Let's love mama extend kakhulu. Noma bengabesifazane kodwa bathi bafowethu usuku lesithathu nje. Mama ndiyaphi ngoba uJesu benikhona eshaba. Nendlela nimele ngangiyibonile. Number 2. Kuliya eMiddle East kuyashisa. Yeah. Already lo muntu usethuneni uvalwe ngaphansi kwamatshe lokusibona ke bantu bomama cha. Asikwazi ungayi enkosini yethu. Yo. Kodwa ukuze sifike lithi babeli bavuka ekuseni Yo. kakhulu. Uma lithi babeli early in the morning it declaring few things. Number 1, early in the morning is a time of uncertainty. Okay. Yeah, it's car. Uvivi umfana okubingelele emini engakhuthuza ngovivi. Ngoba isikhathi yasongaqondakali kwezinto. Ya abantu bathatha ama chance. No. Amen. Ya no bevakashile emsini abantu ongafuneki uphuma ekuseni ngovivi. Abafuna abonakala ukuthi hayibo. Unekhombo la. Awukaseke ngikuchika naye sekelo. Ngoba isikhathi lesiyana
abantu bengafuni kuvela umjalo babo. Yeah, isikhathi lesi ngekuthembela utho. Uma ubona ngathi into eqhamukayo la uthatha ukhava ngoba it's early in the morning. It's time of uncertainty. Number 2, isikhathi esingenakho ukukhanya. Kodwa labo mama lithi babele exactly. Wofi bathi abesifazane yasin someone. Maria Magdalena Maria. Let us go to the tomb. Ekuseni ngovivi. Wathi omunye kusemnyama wathi no noma kumnyama asibe sikhala sakho. Ukukhanya kuyosithola ngendlela. Sengiyathandaza ngibuyele empangeni. Awuthanda ukela kusokhanya ngendlela. Sohlangana ngendlela. Hayi bafethu lekuthona ulindisa into inakhanya. Isapoti khalele business isapoti. Usoyithola ngendlela. Uthi ngikona kusobebezela. Ukuthi yakulindisa into ehlangane. Sebenzela uthenga isite imali okwakungenayo. Ungabuza wonke umuntu la endlini oganiwe ukuthi wayenayo budget. Ngabe usesingile manje? No. Ya ngoba kunezinto uNkulunkulu ehloniphela ukuthi uqale kumnyama. Bese uNkulunkulu ebona isinqumo sakhe enhlizweni bese kuhamba ekhanyisa. Amen. Yeah. Your commitment of starting while it's still dark, No. it what provoked the provision. Yeah. You. Namanje ufuna uba nesupport ngisekukhaleni. Pastor, uyazi manje ngishomela ijumelana ngishomela 2013 zathola ula ikhona. Nalo like kwakuyimina ngithi ngiyisupport le. Uzobuya ijumelana uthatha amadatha ibaleka wafanelekile lutho nje. Ama-views of 16 in 2 years. Ngithathe the same sermon ngishomela kulonyaka. Bathi abantu, ha? Ngenzeka kanje? Ngithathe phela le. Lento ngashomela 13 years ago. Bangayizwa abantu. Kodwa ngangayidropa. Ngaqhubeka. Sengizathi into abangayizwanga 13 years ago. Sengiphinda manje. Bathi abantu, hey! Hey, ulimi baba lomfunda utha. Senze ukuthi I never stop walking. Become your own light in the darkness. Become your own support in the darkness. When the rejection begins to love yourself more. Most of the people reject our wonders in rejection now. Umuntu ophile iquality life ukuthi noma abantu behlukana nawe kungaluzi wena luze bona. Engamanga phile equality. Ya uma baphethe ukuhamba empilweni yakho babona sebehambile. Amen. Yeah. When you're a husband, become a quality husband. No. Yeah, umthande nomama wenze yonke into. Noma ukuthi sethu ukushiya. No. Ehlele nempesheni yakho lapha, ehlele nesoko elisha kodwa khumbule emuva. No. Because you are a quality. No. Funa ubomama uyiquality. Yeah. Yeah, ungabi lento ukuthi uphinde ungabonakala umngeke. Ibe quality uma ithanda lendoda noma ngabe isethu ukuhamba. Yothi ihlele emaflethini lengelolwandle kodwa ihle enhlizweni ukuthi umuntu. Khona umuntu engamshiya. Uhlele no Bolt beautiful wakhe kodwa manje wena kunento angayitholi kuwe because you are the quality in all levels. Usibazalwane mpostoli ufuna abazalwane ubaphakele izwi ubashumeze a quality staff.
Yes. ethi hambile lanelathi glory ekhonze ebandleni elisha abhoreke phakathi. Yeah. Siyabona ke manje isopeni lami kuyagidwa mina. Abana bakucele manje ukhiphe ibuku usulumjuluko ngesiyakuphatha. Ngoba ngabafuna umuntu masenze indalo kodwa sondelani bazalwane. Bazalwane, become your own light in the darkness. Muda bhoreke sesondeleni elisha. Lisha sha. Nomuzwa kodwa asimamkele bazalwane bamphile bamthawule kodwa ethi sephakathi becabanga nathi. Approach with the district, with the province. But it's very fun to share. Now, what we are the quality of a person. Now, what you mentioned directed to show me their off. Offer iPhone that I can make it this better by times 2. What I showed here. Okay, let me negotiate my own terms in my own time. I will no longer be a worker, I'll be a consultant. Which I know. Actually, whatever, because you are the quality of the person. I'm not saying no man come to we sick leave a wuko. Umsaka tukubeka lula. But this kind of goes for that lula. If you ask for the next you that care, imagine. How can another someone you are not a quality or be a quality in such a way your space will be too loud. Jesus. Oh. Amen. The attitude of these women is the same attitude that must be found. Woman is the guy. Arise early in the morning. That's a glory bazalwane ejuzini fundi be quality of the church. Amen. Yeah. O-MEC befundiswa angafikela kulo. Fana that's the quality of the church, quality of people. Number 3, quality of service. Amen. Quality of service. Makhe nesikhulu lana sibone ukuthi ya quality abadala. Worship yakhona. Amen. Iqala ngesikhathi qedwa ngesikhathi. Ayikho into kuthiwa kusaza kalokwenziwa manje abantu abasawayi yonke into ekhona quality of service. No social memezelo indlela ngayo indlela i-addressa ngayo quality of service. Amen. That's what the spirit demands from the church. Usoma business become usoma business the quality of a businesswoman or man. Yeah, umuntu bethi no ngal invest in million la awabona ama structures. Yabona umuntu angafaka imillion abambuma ukuthi we usetransfer imali yakhe manje useyisebhambanane useyiseThekwini leni imali ngela manje usuyifaka kuma personal account you must pay umwenze bazalwane impilo success is being attracted by the quality of Lokaqala ushumela kase ngibe nemali engichacha ukuthi but the quality of service yenza abantu babiza ne-vote committee senze njani senze njani bathi umoya yini basilungise bathi ayingeke nibone ukuthi benza kanjani. Yeah, I've never made it. I guess I give it the price me. Abangihambela mangithomele ngiyadula bangizo awukwazi ukuba neprice yami mina nginayo. Kamtshela bathi uyadula ngakuthola kodwa mina nginayo iprice kodwa wena unayo. Funa abantu babizane ikomiti ibizane eceleni ukuthi manje usenze njani. Bathi umuntu engeke asiwakutshela bathi umuntu engeke bafethu quality of service. There are opportunities reserved for those who will pursue quality. Yini ngibona ngani quality uyibona ukuthi ungena support uyiqala into yakho. Quality of service. When you become quality, you are able to make demands. But you can't make demands if you are not in demand. And what brings you to demand is quality. Most of all, impartial no nyaka kuthiwa ngonyaka odlule.
elanga nyaka odlule ligcwele manje la ngonyaka ozayo ngoba ungakuthola onyaka ukuthi ulehlane nesike unjani nithi mina usafulethi icela ungabe lo njengoba ngehla nje la njengoba ngehla la ngizokusolweni bengithola ikhona u-2025 ulehlala khona ekuseni uthathiwe you want job service when you negotiate a thing i-product yakho uyalenga kodwa uhamba uyalenga nje ugqokile uyalenga ikhanda lukiwe yonke into uyalenga abantu bekhuluma ukuthi niqede kuhlukwane ngoba lento ayikho one job service Yo. uzohlala potential investor uyabuza ukuthi uzohlala lapho uthi ish ngizobuyela ufuna uhamba umncikise umtshela umuntu ahlale eJozi Technology kodwa into oyithandayo noma ubhalatha ngokhemija uthe ukucheka kancane uze ube nesibindi nje kodwa into oyithandayo uthi wena iklasi kuthiwa ngithanda ukuthi ngizofuza amandla uyazi ukuthi manginga-order nobabili kuzolala kuvala back saletho umuntu abuka indawo obusa kuyo uyayithemba into ozoyiletha kuye Joseph labo mama bavuka ekuseni ngoviki but they just pace you our destination leave into okusenyama ake niye kufuna isupport ingakabonakala intweni awubavuka uthanda ungakangikhetha Amen. funa uyazi rejection uze mhla uthandisise ungafuna ukubeka leya point yokuqala Yethu abantu abalanta sebenza kanzima abafuni ingane zabo yithestele ya poverty abakhula ngayo. Wasuthi mama usibambane ngaphumula ehlahlazeni usesekhona usekhona ngenza caution. Uthi my children must not suffer as I suffered. And you can't achieve those things unenhliziyo esheshiswele. Kuthi usunqathwe kanye endaweni uthi mina ngosebe impilo ayingivuma awuyeke ube yipoet awusebenza impilo. Become a quality of saint. You must become a quality of a father, a quality of a man, a quality of a believer. Uma kuthiwa nje lana uqashe Western Cape government uyahamba lana ukazongata seJozini eyibandla khaya. Because ngomthatha konje ngapha. No. Angimele uhambe ungabonana nokuthi awukho. Yeah, kulo umzalwane usho ngisho quality kaAmen makushunyela. Funa kubonakala mhlawumbe ukuthi ngiyaqhubeka ngawo. Usipho emafamile ngawo. Angimele sangovenje uboreke nomshubeni bebuke njalo nokura ngosekhona nokuthi akaqeda nokuthi akaqhubeke bekasabani. Into ayenza amatshe asuke is a quality of your faith. Something tell your neighbor become the quality so that you can enter into demands. I'm going to have a chance. I'm going to have a chance. What you are progressing towards, don't let the stone stop you. Yeah. Amen. Baba Salwan, you must trust the consistent God even in consistent times. Yeah. Because the Buddha is able to create peace out of pain. Yeah. I pray for many of us. May God create peace out of that pain. Uhlangane nabakulimaza upholile. Kuba wena olulisandla kuqala. Ngoba manga kuba wena bahangaqala nenjani. Amanga umuntu akulimaza uthi yeah, yasindaba ukuthi kuloba kuhlunga ekushiye nabo uNkulunkulu wakhe ukuthula. Jesus. Wahlile umuntu, wahlile baba wengane, wahlile baba wengane, umuntu ahlala u-right. Amen. Yeah, umuntu ahlala upholile u-right. Amen. Awunike ikhona isimali, njalo usenaso. Let me say this. Lempilo ayinayo ikhethesi yabantu abalimele. Amen. Kodwa susozwela khona. Impilo iyakhubeka. Yo. Yawuzo kuyivelela khona wena unibekani imali iyahamba impilo. Uzophuma iJozi sesitays. Semol. Kodwa sabona siyathiwa iminyaka nje ukuthi ufuna kwempilo. It's why that much of your pain you must create peace. Don't lose everything. Ungalose umuntu uluse nama-lessons. Sala ney'fundo noma ulahlekelwe imali kodwa unesala nani? Awukosanga. Akuthi ngoba lapho kushayeke wena isizoma impilo abantu bajabule.
leSunday thina senkonzweni khona abashadayo khona lothola nje basikhuluma nje lokubuza ukuthi umhlaka bani namhlanje kufanele yabazi lapho lokho ebheke phansi ngoba nje basikhuluma nje khona lothola khona ongcwabayo khona ungena ikhona esuka esibhedlela ukuthi akasekho usibani impilo ayisho ngoba nakho ifikele lesizini bese impilo iqhubeka wena ubheke phansi ingakho uma ushayile lift up your eyes ubheke phezulu entabeni usizo lwakho nakuvela khona. Don't become what you are going through, become the standard of the weight. Amen. Become the standard of the weight. Irrespective of seasons, you maintain your life in the weight. No. Say amen. Now, the reason why the stone was removed the next day. No. It is enough other agent of suicide to conquer their fear. Okay. To conquer what? Free. Babuya mhlawumbe futhi kunenkonzo bazalwana ufuna siyenze sidila naye inkonzo nje yokudila nokwesaba. Baningi ama-potential avalelwe kwethuleni lokwesaba. Conquer the spirit of fear. Yazi ifear opharetha kanjani? Ifear uma ubanjwe ifear usaba nokuspenda imali kuwe. Uthi ulambe edrobheni uyodla ekhaya ngoba ukhona umfutho benza kusobeketha. Kodwa ulambe edrobheni kodwa uthola usodla ngoba ifear ithi mangithatha lo 200 umfudla. Ithi ifear uyaphesha ugesi uyaphesha ubonishwe ngandla esikhona. Kanti manje futhi ifear into engayisho awukwazi umphefumulo osebenzayo uqhubeka ungarefreshwa. Uzoyithatha energy yokusebenza futhi. Ngicela ukhuluma nawo wonke ama-breadwinners eninani kulo nyaka. Uma kuvele ithuba ithenge imoto right. Ithenge imoto. Isitolo uzojwayela ngendlela. Sonke saqala singasizani wajwayela ngendlela edoda. Idoda kabethi ukuthi ubuthi kwasela sizothathwa ngathiwa sethi uma futhi kuwe. Usujwayele nje. Ngoba injabulo yakho isinteke. Ake niye ukusaba ukujabulisa ngesaba ukuthi imali izophela. Asivele mali. Sosebenze. It's not quality. It doesn't have quality.
senza sima ngoro sima stress ukuthi siyefile ukuthi uthothele 1200 unomubuze ukuthi imali le but 1.2 we 1.8 Mission I wish for somewhere. Just ask me down. Punch on my own summer pants. Yeah, but we don't have to ask him. I don't make a manager. I'll walk in Boston. So protected him. Impahla enhle oyothengela yona impahla ofaka yona eboxini. Yebo mama, sithenge 2 weeks. Sithenge 2 weeks kona ngibone 3000. Mama ufuna ukugqokela ngibona bani. The fear of losing money towards yourself. No. I work hard. I work hard. Yeah. Kuna need doctors. Lama yembe kama ndela zozwaqoka funa ngidokotela. Oh, guy was talking ngiyakusela. Umoya wakho athi ngophumelela. Amen. Yeah. May you prosper as your soul prospers. The prosperity bazalene is not what is in the bank, it's in your soul. Kunabantu abanemali ebhenki abasenzile lutho. And they ask the truth. They might not be believing in God as long as I'm a part of everything. Yeah, so it's like a song. So when you party for the page, you saw it in the neango. Let me party iPhone. For the cook. So look, cool, because I'm a man. Oh, then, yeah, they see how men to retire. What's for little sister, retire, who's in the mouth. Uyohlala emsebenzini uvalele a new blood. Uma system sithi nje into zakho ngayithola iphelele. Phuma, hamba uhlale ekhaya. Ube umuntu ohamba ama-holiday. Idle imali emafuni awasonto 30 years. Emva lokusidla ngodokotela usuyidla ngayibhedlela imali. Idle bafuna usaphume uyidle imali. Hamba ama-MSc, hamba ngey'nhlelo yojika eMozambique. Bathi baba samthanda hambe hamba mina ngedwa ngisayidontosa nje ngisayidontosa. You know what, Masala? If they say abantu balungisela imingcwabo hayi impilo zabo. Ufuna ukubathaza litho sithi hayi sithi usabele colors emngcwabeni wakho. Retire usenzele ibhedlela. Mema abantu abathandayo. Mama ngoku umuntu ogcina mema nabathakathi lapha kuzona mema nje abantu. Uyofana somewhere nidle ukugedlane. You can enjoy this man. Saba lezi ngani ngishela. Jokuba izini engakhambuki. Uthola Ukati ingane umthatheleni ufuna sibanga umnyango. Ufuna kusena nesithi. No. Say much of this. Now uphoswa manje sibena mama bahlala bababili. Uyazi ukuthi ingane yakuhlabe yophuma kanye enyuvesi, inyuvesi internship internship yasebenza, emva kusebenza Cape Town down. Sihlukene njalo. Umuntu uyafana ukuthi December uthi angibuye ngithi hey mama, hey ikhapani sise England. Yeah, so we are not June next year. Manje mina bathi ibona la again lapho ukwenza njalo. That's why you must be able to produce quality of life yourself. Thina namhlanje angishaya igari ngiya roaster. La uroaster inyama, roaster inyama. Maybe sizovuthwa uyinqaqosa. Kodwa ngicela ukuthi bekubone inkonzo la ufike somewhere uthenge into emnandi, uthenge into emnandi. Ushuthi strong ufake egruphini yeso, bafethe ngiyayidondosa nje manje. Ngiyayidondosa nje. Awubule sabe amasiphuma lana. Saluthi. Sifuna ukuphila quality of life here. Heaven on earth. Uyajabula ukubona abangcwele bakhe bephumelela. Quality of life. Amen. The quality of life asiyona impilo yokushizo kuphela. Quality of life means
What you desire, you have it. Amen. Quality of life. Oh, we pretend that. What you desire, quality of life, children. What you desire, you must have it. I pray, may God defeat the spirit of fear in your life. When fear takes over the house, guess what was around? And she ain't got any sabu. Imagine I'm with 50 years old, you goes with you. Let's go. Let's go. What you cheese, let's go. It's in that room to bed, and I'm shouting to us. Some of them laugh. Tell you boys at the leaves. Oh, cheese, oh, cheese. I'm going to go. Simple. How does one be Jamuria man for school and it's sass? That's what abaningi ngoba abaningi bedlala school izimo singekho ubuteli into namhlanje umzali wakhe athi ngoDisemba umphasi ngoDisemba uteli ibhola likaPlastic elingu-13 rand athi ngoDisemba into yokuthengela ushaya uDisemba kusathi uthaya kungasiyona inkinga kwakuyimali ayinyanga. Your children can never live in such situations. Defeat the spirit of fear. No. Ungafaki ibuno masephelele umuntu uthi qedela imali yakhe. Lo ngithatha my friend isona yatshela njalo ngayiphethe imali yakhe. Lathane ngothatha isiphi. The spirit of fear. That's not fear. That's not fear. Good man, go with someone. You never know the potential you have until you conquer fear. Until you conquer. Uyakwazi ukuba nefear yethu uthi ungayenza. Uba nefear yokushada. Ukuvecela umuntu ongamazi lokuthi inhla. Uyefika yasaba ukuthi we uma sesijikelana. Hey uma sengilahle uma sengidivorce uma ngidivorce. Uzotshwayela. No. Uzotshwayela. Ngafosela mhlawumbe ngineviki engiganeni ngaphuma ngedrobheni. Ngadlula endaweni yokudla ngadla. Ngakhumbula sengihleli nini. Sinonkosikazi uyaqala ukuzwa naye nje. Konje sengiganeni sengidla lapha le ngithi kwisystem yakangena. Athi mina I'll say, I couldn't know me. But you get used to this. Amen. You get used to it. What could you believe? Uchambeka nje wethu babona. Vanhu befika. Bathi besisaba. Isusile. No. Amen. Can you live a better life? No. Live a better life. Pastor, you know when imagine tell me was saying sisemqedeni. Impilo isebenza nge-energy. No. That you keep, that you create. Impilo nje. Umuntu ohlezi nje emuncu. Uyohlala nabantu abangu. Yeah. Ngoba lokhu isimuncu lesi. Let me show you how energy works. Uyabona uma unomntwana mhlawumbe waba nebhathi wahlukumezeka. Wangatshela umuntu. Uthi bengamantombazane behamba bowu-5 edolobheni. Bezophambana nomfana. Umfana vele aye kuye athi, "Hey wena uza la." Yabo? Hayi ngoba embiza ngoba eweak. Usense energy. But she was once vulnerable and she was not delivered. No. And the energy is very important. That's why almost you expose yourself to greatness. Oh. Yeah. We are getting ubuze. We are exposing your ears, which is 230,000. It's still make a 4.3 with the balloon payment, with no deposit. It's not about to take. It's getting used to bring energy here more around the world. It's for sisters in London energy now. Oh. Man. Now that's what I'm saying. That's right. If you want to set yourself apart, you must begin
Yabo uphila ke nabantu abakhuluma no language. Yeah. Yabo? Yabo I once spoke I think ngikhuluma nomunye umhlobo wami uthi Angihlobo na empeleni yami nje njalo ngiyaka umndeni wami nezinto zami nje ethize. Njalo ngiyafuna ngibe no 220,000 ibudget yenyanga. Ngithi mina uphinde. Kanti ibudget yenyanga u220,000 ngithi mina What the more uNkulunkulu ekubusisa, the more demand of my repayment of this. Ngisho bazalwane. Sathi kodwa ke mfundisi, into uNkulunkulu athembeke ngayo. Akanginiki ngalo 220. Unginika wona aphinda ashene surplus. Why? Because I have created an energy that can bring those results. No. Asikwazi ukwazi 7 days kushumayela uphinde wena uyohlala nabantu. Njalo befundisi njalo. Yo. Abantu njalo befundisi. Yo. Abantu ngabantu bukanje. Isikhile yonke. You project. That's why Maria eqeda ukukhulelwa wagijima ohlangana Elizabeth. No. Yeah. Uhlala nomuntu onekele yakhe abakhulelwe supernatural. Abahlala nomuntu okhuleliswa indoda babe sobanga ama-ideas. No. Jesus. No. That's why as I close, this year you must do a personal audit. Siphila 3 years lo umsize ngani sasikhishana indaba ukusenzele ngiphinde uthathe omoya uthi ungisiza ngani umsizela hayi sikhuluma abantu babo ngoba the moment uphina abantu isibazalwane uma becycling evuka ekseni ithuka Ramaphosa ithuka ikhansela ithuka indoda evakelkani ithuka baba bengalo noma ke ithi leto but awukwazi ukubreak up beyond the energy of creating. No. That's what we said that we now umuntu onemali. Not something big. Kwenza ulona le kuthi language yakho. Ithi. Wona abantu bayina noma kwilunch. Ngeke uyithathe away. Abekho lona. No. Umuntu akuthathe away bathi uwe. Lelo bathi manje sinja zame kabathu we. Sinja basidana yena. Ngoba inamba ethi lana seyikhuluma into yamadocument. No. Awuyakusa nama-parachute. Energy to keep. When someone is doing good, go close to them. How are you making it? Kaloku baba ziyinyoka. Hey. Kaloku baba ziyigubhu. So let's then find the strategy, apply the strategy, and see results coming. That's not the spend more. No. Deal with the spiritual faith. No. Zinat. You live once. Refresh your soul. No. Love yourself. Akekho ozokuthanda. No. Nanti ekuhlunga ngiphatha kabi. Njengoba nje ungafuna ukuyinakela ukuyithanda uyigqokisa kahle. Kunabantu abazodla imali eserious ngesidumbu sakho. Wena ukhaviwe. Abakutshela ngiyakutshela ke mina prophet wena ukhaviwe. Ukhaviwe imali eserious. Njengoba nomzimba wakho uthathela phansi ufuna usheshe ethunenje. Ukhaviwe. Kunabantu abofika engaleni becela idesert fike becela ithupha yonke into. Bathi siyozama ngosami sozama itende nezihlalo siyabuya. Bacela 100,000 ngalomzimba ongafuna ukujabulisa. No. Ukhaviwe nongabheka phansi ukhaviwe. Kuthi kabuhlungu ukhaviwe lo muntu wakile engakhulumisani naye. Bayazi ukuthi izingane zakho bazoyi-overpower. No. No. Lo mzimba unolisani awunakekeli, lo mzimba una-medical aid, lo mzimba ngisho ugula uthi wena kuzophela athi kuphuza uma ugula niphuza amazi amane emlane ngesisi kuphela. Ngakuthatha imali yakadokotela ucilongo ube right. Recover bengathatha 2 days or recover after 2 weeks uthi anongitshelela umhlabelo. You don't love yourself enough. Let's stone this move. Ngiyangicela bazalwane sengiyahamba. Uma uthola ithuba amandla evuma sithengele imoto. Zakhela umuzi. Ngiyacela faka nama-aircon kuma-bedroom. Lashes. Awazi ukuthi usebenza nzima ngakho ukuthi ekusuke.